Welcome to my fans on the TV. It's Standard Bank Cup. Durban City 2, CS Galaxy 1. I'm joined by Fema Pradeka Moba Upuma Wupi. Kusiphelele ngwakhanya nisibonga uphuma eMaritzburg. Yeah, igame ibone kanjani nje yami. Hayi igame ngibona imnandi kakhulu. Lapho yize lemasiqala awuzikuza omkhulu. Athi ungivise. Hayi ngezi. Hayi igame isijabulise kakhulu yize masiqala supporteka abafana bethathe bekorela. Kodwa bakwazile ukuthi babuye bepick up esikwazi ukuthola igoli lasilandele elinye. Yeah. Ngoba siyahamba nje manje sihamba siphi mfethu. Yeah. Kukude bese hamba sesiphoxeka kabi kukude KZN. Sisuka la singaphethe lutho. Hayi ngeke bangeke kwazi kodwa sijabule kakhulu. Ngizothenga mapha ama player ngale 7 meter. Ngeke sixoxe ngoba sukuhambe wathenga iqala yabo. Mina Kodwa bona sebevumbukile. Yeah, bakhona. Abakhona. Angeke ngiyothatha abayi1 abayithi ku Chiefs Pirates or Sundowns. Hayi ngeke asibadingi lobo. Anibadingi la. Hayi bana abadlala abadala kakhulu lobo. Asebengisela manje. Ulilepho asimdingi. uSilva uba uSilva manje. Asibazi lo muntu. Asibazi lo muntu thini. Athi sisazoncanana thina. Nomkhizi. Nosifumi. Sazi quality. Asikhulumi. Sithatha icup kuphela siyakhoduka manje. Sekhe Yipi man of the match nje yami. Mina awuncanana mfethu. Ayangidlalela lo mjita lo. Ayangidlalela lo mjita mfethu, ayangidlalela lo mjita lo. And namba okuningi kubuyela kuyena. Yeah. Oh mpela. Next week i-Chiefs ne-Sundowns then. Sundowns. Zowina bani? Hayi Sundowns yahamba Sundowns. Hayi Sundowns. Chiefs. Hayi ngeke i-Chiefs iyapatanisa mfethu. Hayi yapatanisa i-Chiefs mfethu. Nqesa mfethu. Hayi yapatanisa mfethu. Hayi nashi system edlalayo. Nawe uyakwazi lokho. Ayina system. Ayina system. Ithi nje masikorile kuphelile. I-system. Masikorile kuphelile mfethu. Sundowns mfethu. I-Sundowns yadlalela ibhola mfethu. Yesibalekela iqiniso. Iyadlala ibhola. Ikhanda igoli. Ayisho ukuthi sohlangana phambili. Webafathi ngokubuza. Njengoba nisidlile namhlanje. Makuyithi ne-Chiefs abobani abangcono akukhuluma iqiniso. Chiefs. Akukhuluma. Ukuthi angijwayele ukuyibuyisa eSgalaxy mfethu. Hayi ukuthi sibukile namhlanje. Namhlanje. Hayi Chiefs akunabani. Konakele iChiefs mfethu. Hey, oh, yabona mfethu, Steve, abongitshela into enkingi kwiChiefs. Babuye begxeka abadlali babo bona. Namhlanje benze kahle umdlali. Hayi, uright. Mengadlalanga kahle, akakhishwa ngani? Wara. Abazazi ngoba abayithembisho wayibona. Abomahaye. Hayi mfethu, ayingeke. Mfethu simgase nabantu kukude Natal mfethu ayingeke. Kukude. Asiyabonga Steve.